Ababhekele ukutakulwa kwamabhizinisi kahulumeni eqenjini iANC kufanele basheshise umsebenzi wabo eNkampanini yendizi eSAA. LeNkampani isobishini kwezemali kanti ke ayinaye ngisho noSihlalo webhodi. Kumanje ithengisa nezinye zezimpahla zayo. Iqembu elibusayo lithi kufanele kube nohlelo lokuguqula izinto kuleNkampani ngokusheshsha. iSouth African Airways ibhizinisi lombuso lidinga ukutakula ngamabhiliyoni amabili amarandi ukuze liqhubeke nokusebenza. Ungqongqoshe wezimali uTito Mboweni uzama ukuthola imali azotakula ngayo iSAA. Kepha ke uEnogodongwane uthi isigungu esiphezulu seqembu sesiyalele uhulumeni ukuthi abhekisise indlela leNkampani yezindiza zombuso esebenza ngayo. The National Executive Committee has agreed that SAA must be retained, but obviously with some restructuring that's taking place in a manner which is going to make sure that it's sustainable moving forward. Unobhala jikelele weANC uAce Magashule uthi sizobuyela kwesijwayelekile isimo eSAA. Government is actually dealing with this matter, trying to find money to address this matter because we have agreed we are and we must retain a restructured SAA. Ukudilizwa kwabasebenzi akuyona ke ingxenye yezindlela zokuhlela kabusha ukusebenza kwaleli bhizinisi lombuso kanti iANC isizibophezele nasekutheni iSAA ngeke inhlobo izifakwe endalini. Ngokusamkela uMaseko ezindabeni zeSABC News eGoli.